Zulu kamalandela, Zulu omnyama ondlela zimhlophe, izinhlelo zokubusa zasentshonalanga okuyidemocracy neChristianity ziphambene nathi. Ngesikhathi sethu bengakafika abelungu bezingekho izintandane nemilanjwana. Ibingandile ngalolu hlobo. Bekuthuleka njengaleso sikhathi bebungekho ububha futhi kungekho umuntu ongenanduna nenkosi abizwa ngayo endaweni ayakhele noma akhonze kuyo. Imvelo iyona ebilawula izikhathi zonyaka, kanjalo nenkolo yesintu ibilawulwa imvelo. Ukunqoba lenti esibhekene nayo kufanele kutshaleke ezinhliziyweni zethu ukuthi izitha ezinkulu zesihlalo, izinhlelo zokubusa zasentshonalanga